Bona lolu hlobo khona ingoma amakoti eshawa kaMsabala ethiwa uhlobo lwakaNgubo uhlobo ongandile uzoyifunda mase ufike khona ngoba nalapha balwazi lolu hlobo. Ake ngiqale la kuqala emakoti. Angimazi umngani walensizwa. Mhlambe ngaphezulu kweminyaka esiwu20 angimazi umngani wakhe. Mhlambe nawe angazi makoti noma mhlambe ngifuna ukukhuluma ngento umngani leqala. Into umngani nje ukuthi ithuluzi lokuqala lokubhidliza. Osibambe baba lesasanda nake isisanga semlomeni. Osibambe. Bamba ngoright ya. Njengoba ngingamazi makoti umngani walensizwa sengathi ngaqondana inhlanhla ukuthi nawe mhlamba awunawo umngani. Ngoba into yokuqala umngani uzohluleka makoti mhlambe nawe Msabala uhluleka ukuhlothi uhlobonuni lomngani eninayo. Lolu hlobo lwalomngani lo onayo wena makoti nawe baba uMsabala luzokwazi ukunilekelela lothande enalo. Akulona inhlobo lomngani uzothi malifika lifike libhidlize phakathi kwenu nobabili. Khona isikhathi kangathatha isinqumo ngento ethi umngane babugxabhashe mhlambe sasingagibele endawonye kodwa mina ngangikho. Sasesitimeleni amanaza echashumayela ke esitimeleni. Amantombazane mathathu. Ngifuna ukutshela ngomngane mhlambe mangase kwenzeka kube nesheni makoti noma Msabala uqala isheni namhlanje. Awunalo ngiyazi ukuthi awunalo. Angazi makoti kodwa. Insizwa yimi kanje eduze kobonda lwesitimela lamantombazane lapha emathathe bangumsindo esitimeleni. Ebangumsindo kwase kuyisukela umuntu nje exabhasha ongelona iNazaretha ehlezi lapha phansi. Wathi webosisi cela nikhulumele phansi. Ngilalele le ndaba kaShembe, indaba kaShembe iyaphilisa wemphathwa la ekhaya. Noyihlonipha indaba kaShembe nimthanda umuntu oyiNazaretha. Njoba ngene inhlanhla namhlanje liphathwa la ekhaya ngenhlaso yobuNazaretha. Ithi lensizwa ngicela nikhulumele phansi la ndaba kaShembe. Ayilona Nazaretha lensizwa. Sathula le intokazi zazi intathu sasiphuma emsebenzini ntambama. Wathuka lo msindo usuphakeme okwesibili. Yaphinda yacela lensizwa ihlezi phansi. Bosisi ngicela nikhulume phansi ngilalela indaba kaShembe. Khona umuntu oyihlala lapha phansi ngibathi akanakile kanti ufocuse ngalendlela emangalisayo. Aphinda shona phansi lamantombazane mathathu ngikhuluma indaba yomngane. Okwesithathu kwathiwa lo msindo futhi usuphezulu kulamantombazane omathathu. Yaphinda lensizwa futhi yacela. Akabange sathula kwase kusuke yodwa kulawa amathathu. Yathi hey webhuti akuvamile ukuthi umuntu wesifazane noma ngabe unotho noma ngabe akanalutho kodwa akuvama ukuthi mezokhuluma angathi nje yabo akazizwe nje ukuthi angazi ulaka lwakhe mangithi ngiyabheka ulaka lomuntu wesifazane ngathi lulala lukhona kakhulukazi nometha ukuthi kunga noma ku kodwa nje mezokhuluma ejuluka enolaka mbona yasishingila lentombazane yathi hey webhuti kanti ichaza ukuthi makhulu indaba kaShembe fanele sithule sonke nesitimeleni kanti indaba kaShembe ethu sonke nesitimeleni ifuna thina sonke nesitimeleni indaba kaShembe ayibangisaphendula lensizwa yakhuluma lentombazane yodwa kona isikhwanyana esincanyana esingaka isiphathwa abasebenzi esinesikhaftini esasiphethwe yilomfana wasivula kancane wasithi wayesekhipha icici leokapa ayibona intombazane wayesethatha amagqatha amabili kathathu wafika wapressa la kamnyando yabhuquza intombazane laba bawu2 kade bebhiyoza nayo bagcuma babaleka bamshiya umngane eqhoshiza phansi. Ngase ngisikhathi umngane into ethi udoti kanje nifike nibe ndawonye emnganini mase kuhlukene umshado mase bekushiya bethini sasifuna ufane nathi. Sasifuna ufane nathi.
Angisho mina makoti uthi namhlanje na hlukana nohlobo lwabantu ade uhamba nabo ungakagani ungakabonwa kaMsabane. Kodwa ukukada abakukhulumayo kungabi ithuluzi lokuzohlephula la uhlezi khona lapho usuthola isihlahla sakho esumthunzi wokuphumula. Ngoba uzothi mawufica inkinga la ubuyele kumngane wakho uthi uyakhulu uthi hey manje lapha kaMsabane la kwasha wacima ukuthi avesana kuphendule athi hey wena shiya isicefe. Ubona ngihlezi khona ngafundi ukugana ngibalekela leso sicefe leso. Kanti khona inkinga naso dlala isila sesisindo semndeni yakubo. Mhlambe kwaze kwahamba abantu emhlabeni nezalo kwaze azahamba ezo auntie kuthiwa sonke sibone. Khona abantu abanjalo bazofika amakoti abawuhlobo njalo kanti kwakufungiwe vese empini zabo uthi sonke sibone. Basopha umngane emakoti ubhasopha umngane Msabala angimazi umngane mhlambe imazi umqala namhlanje kodwa kunalokho lo menza abe umngane wakho. Nalona futhi naye menze abo umngane wakho. Ngalawo mazwi nje ngifuna kwanda bengikhuluma okukodwa nje komngane. Kobungane mase uyahlonipha ayikho into emnandi emakoti leli bandla lamaNazaretha into emnandi njengokuhlonishwa. Ayikho into emnandi njengokuhlonishwa. Indoda idele yonke into eyithandayo. Kade khona inkomo ifike lapha babumvangeli ngenyanga edlulile. Ngufakazi ngiyakwazi ukukhuluma zazi izolobola. Wayengashona epoint uMsabala afika athenge yonke into ayithanda alale kahle epoint ngalelo langa. Ngisho nangaphezulu kodwa wakudela lokho. Ngoba efuna lo makoti. Uphinde wabuya wadela futhi akuthandayo. Emva kwayizolo wafika lapha wafika walethenye futhi. Edele konke akuthandayo. Ngoba edinga ukuhlonishwa ukuthi unonkosikazi. Ngokunjalo nawe futhi baba uMsabala ayikho into azobe eyithanda njengokuthi ngelilanga ezwe ethiwa mamdu yadijeka lesibongo mamdunjana azizwe nathi unkosikazi ngaleso sikhathi jabulise ngesinye isikhathi baba uMsabala makoti ajabule cha kuyahanjwa nje eThekwini 2x2 ungesabi mawumbambe nje uhamba naye ningashiyi distance social distance manabo eThekwini kuna lo mkhubo njalo makhamba indoda nonkosikazi ubona indoda ilana shesha wena uthi especially lolu hlobo olungaka usenkhule kangaka awubona ukuthi kujahile yafika umama Mazonde ngemumva akasasheshi kangaka ujule kumazi cha hambani kahle nobabili ngestep sensobabili mawuthanda ungene eKFC ungene baba uMsabala nonkosikazi mawuthanda ukuyolala endaweni oyithandayo naye ningene nijabule nina ihleyisuthi futhi athi bona umuntu ehamba nonkosikazi wakhe ejabulile happy asikwazi thina kanti bazojabula ngasiphi isikhathi othandweni labo akakhiphi ikhishi futhi ekhishi isikhathi akakhiphi stress sikamakoti ngesisikhathi esekhaya amshayisa umoya ngelinye ilanga angabo baba uMsabala uthi hayi imina namhlanje ngifuna ukushayisa umoya baba kaSibanibani angibonga ungahamba ugijime nonkosikazi njengoba eqinisile nje uzama ukwakha thina sonke sikhona mhlasimbeke okugcina makoti noma kunina nobabili njengoba uhlanganisa nje baba umhla 14 umhla 13 udinga la eku14 ungamnqabeli la umhla 14 nawe baba maya mana makoti maya u23 ungamnqabeli ngoba sifuna ukumnikeza izeluleko zokuhamba kwendoda ukuthi ihamba nendoda. Amen. Hayi ke sengingena lapha makoti uzohamba uhambe bakutshele khona lapha esontweni ukuthi indoda iyalungiswa. Ubona omama abaningi babafelukazi babethi balungisa amadoda. Kanti idlozi la kuba uMsabana lifundo livela igula indoda ihambe emhlabeni. Ngoba wena uzamile kuyakha indoda ithe iyakuthanda yakushada. Uma sewuyakha abakubokwaya bavume bavele bayithathe.
ngcono mayakha wena kuba wena uzomakha mfowethu cha phela angithi wena uganile kuneke yakhiwa-ke phambili ukuze ungagoduki yazi owami mangihambe naye ngiye kubo kushoniwe noma ngithi lala phela uvukuphalaza ukuthi hayi ngiyagoduka ngiyakwami mina angashalele sokugcina isipikile engifuna ukukhuluma ngakho makoti njengoba uhlanganiswa lapha ngingaphoxeka uma ngingahlangana nawe udla ushepisi ngelinye ilanga lapha eNazaretha unkosikazi wakhona ngisho indoda yakhona ayikudla ushepisi ngoba ushepisi udliwa kakhulu laba bantu asebedela impilo esebefaka amabhuluku angaka ngadabukile nanjani bahambe bethi-ke qhwa vela amabhaluni emlomeni uqhwa wena unkosikazi uhloniphekile amen hayi-ke cha mkhonyana sowungakudli kwethu uzamakoti wakho bese ungilungisela izinto nami ngiyabaleka ngifuna ukubona owakwami ekhaya